naye futhi wafakaza naSunday ngegama likaBaba wakhe. Namhlanje sizoba nelesson ekhulisa ezama ukukhulisa ibandla. Lo lesson siyithola Luka chapter 15. Luka chapter 15. Leso sifundo ke sinezinto ezintathu engifuna ukuzibalula la. Ngiyazi ukuthi mekukhuluma 15 sheshe umqondo ugijimele kwindodana yolahleko. Angikho ke lapho ngaze ngibe lapho kakhulu, but ngizokhuluma namhlanje bathandekayo enkosini ngohlobo oluthathu lokweduka komuntu. Izinhlobo ezintathu esingathi umuntu izindlela angatholakala eduke ngazo. La kule chapter welcome Ntantuli. Siyabonga ukuthi simemesela phaya kwesakho. Hallelujah. Hey, that's a great thing. Hallelujah. Anamshana sahlaba saNtuli. Izinto namhlanje sozibheka ezivela kule ncwadi kaLuka maqondana nokulahlekileyo nokweduka. Lana kubalwa izinto ezintathu ezidukile. Into eqala ekhulunywa ngayo ledukile yivu, kanti ngakithi sithi igusha. Ngiyabonga Nkosi. 2, into esibili la edukile umuntu. Indodana yolahleko no esibili esithathu le. Esibili uhlavana ukhona. Esithathu edukile yini umuntu. But for the sake of this lesson yokukhulisa ibandla, I want to treat these three things as abantu. Amen. I want to treat igusha njengomuntu odukile. Ngitreat icoin njengomuntu odukile. Ngitreat ke lo mfana naye as of course umuntu odukile. Bese mina nawe we weigh ourselves ukuthi ayikho yini i-element yokweduka ekhona kimina efana nalabantu abathathu. Amen. Yini oqala? Imvu edukile. Esibili icoin edukile. Elesithathu yini? Umfana wedukile kule chapter. Now ake sifundeke bazana chapter 15. Kwase kusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. AbaFarisi nababhali basebekhonona bethi lo muntu wamukela izoni adle nazo. Wayesebalandisa lomfanekiso ethi ngumuphi umuntu yini onezimvu eziyikhulu alahlekelwe ngenye kuzo angazishiyi ezingamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye ehlane aye kwelahlekileyo aze ayithole. Athe seyitholile ayetshathe ethokoza. Esefike ekhaya amemeza abahlobo nomakhelwana athi kubo thokozani nami ngokuba ngitholile imvu elahlekileyo. Bazalwane bami, I want to tell you ukuthi inkulu indaba nokweduka. It is why sasabashumayeli nabaholi bebandla bekumele indaba yokweduka siyithathe seriously and deal with it. La ngaphandle siyaxoxa nabanye abaholi nabanye namagama ahlukene engafuna ukwasho but sabaholi bababa. Yilona lokukhala ngolakhi ngeyakhe inkinga yokweduka kwama members ebandla lakhe. Yilona lokukhala yabalisa abaningi bakhala ukuthi hey yasibulala iCovid. Sisibavele iCovid izimvu zami zaduka. Inkinga yabazalwane yokweduka. Amen.
Now kulo weduka oqala ke sokhuluma ngawo namhlanje na sibona lemvu edukile edukile iduke bazalwane ayimelanga nje yaduka ibiphakathi kwezinye. Amen. Can you imagine ukuthi never efananga nje but it was amongst the 100 sheep ebezikho. Hallelujah. Bakwenzakalani yona? Yaduka ihamba nabanye. Amen. Yalahleka iphakathi emhlabeni. Amen. But yazalani yaduka. Na umnikazi uthi ungasayibona. Nalezi izizwe mathiwa ziyakhuluma azibonanga ukuthi wenzakaleni but yenze njani yona idukile. Amen. So ithakulu bazalwane ukweduka esikhuluma oqala ukweduka ngithe nabantu nezinto ezifanisa nabantu. Ukweduka komuntu eqhamuke ebantwini. Hallelujah. Ukweduka komzalwane ephakathi kwabazalwane. But omubi enze njani? Amtomule, amduse. Again 50% edukile, again 40%, it's not a quarter but 1 out of 100 yaduka. Hallelujah. So usathane uyangena sibaningi abhekwe yedwa zomedusa enamtemula medusa. So sizothi bazalwane ewakhe kwethu ibandla asibe careful and not to be used by usathane sizithole so umuntu oyedwa kwabo 100 ozotholakala edukile. Amen. But okumnandi ke engeyona theme yami namhlanje ila ukuthi okudukileyo kwatholakala kwakhona injabulo but I'm not there. Ngifuna ukukhuluma ke namhlanje laba bazalwane kale labo ngezimpawu ezokweduka. Iduka ihamba nezinye izimvu and this lokweduka lokufana lokho sokhuluma ngako kwesibili okuplaniwe. Amen. Lokweduka kwesibili esokhuluma ngako komfana ngizishintsha xani indlela elandelisana ngayo la eBhayibhelini. Ngizokhuluma ngokweduka kwemvu, ukhuluma ngokweduka komfana bese ngicina ngakhoya. But la ku chapter 15 is the sheep, the coin and the sun. But ngicina ngayo sun man. Okay. Now what I think bazalwane is the problem with lemvu edukile ukuthi ibe nezinto eziningi kuyona yangaqapheli direction yalahlekelwe yifocus. Ngibonga Nkosi ngesikhathi focus ilahleka kwase kungena ukweduka kuyona. Ngesikhathi izimvu zenabele edlebeni zidla ziyalena ezinye izimvu zelusiwe lemvu yona thathe direction. Amen. Yini yenze uLevi direction ukuthi ilahlekelwe ifocus. Hallelujah. Kuthe kusakhozwa. Amen. Emadlebeni ebekiwe udliwa ukudla yona yangaba sekudleni kanye nezinye izimvu but yaba kwenyinto. Amen. Into edusa umuntu ukuthi kuthi kwenziwa enyinto yena bekwenye. Hallelujah. Kuthi senkonzweni yesifundiso lo muntu akenze enkonzweni yesifundiso ingqondo yakhe somewhere else then it was biseduze naye. Amen. Lepo bazalwane in my mind ilahlekelwe ifocus yangabona noma ezinye izimvu zeziqhutshwa zisuka ngala yona yangabona because ilahlekelwe ifocus. Khona igama lesingisi ekuthiwa i-flippant mind. I-flippant mind ukuthi ukuthi kula eyakhe ingqondo ibingekho la. Because ziningi izinto emhlabeni. Ziningi izinto esibhekene nazo. Maningi amananga esinawo. But when you come here, you leave those things out and have a focus in God's word. Into yenza ukuthi abantu baduke noma yedwa duke ukuthi kuthe kuyiwa le yena bengenandaba nalokho. Ngathi hayi bayekeni nabo ngoba babone.
usathana bona ukuthi nangu umuntu. The devil is so easy, I mean, it's so good to identify abantu who have got no focus, abantu who have got flippant minds, abantu baqalaza ngaphandle, ukuthi kuyowalela abantu becabanga ezinye izinto, and the devil uses them. This type of ukuduka, ila ukuthi lo uqhamba luhamba ngendlela ekuyona yona lo yena abe umuntu ofana noleyo. Matthew chapter 5 as an example yezintombi eziyishumi ezingake zinako ukuthi kuyahanjwa yiwe endleleni kulindiwe. Amen. Zozela zala. Amen. Ngamthanda John 14 when inkosi uJesu ikhuluma nabafundi bayo ithi hey baphela sengiyahamba manje ngiye ekhaya ezulwini ngolungisela indawo. Amen. Kwakhona indoda eyodwa kulamadoda awu12 ebingazi ukuthi wenzakalani. All the 3 years ibingazi ukuthi ibidukile iphakathi emshungwini wamadoda. Ithi le ndoda hayibo uthi manje Jesu uyahamba uyapi uyasiyazi indlela. Kwamangane bonke abantu this man was with us. Hallelujah. For 3 years Jesus teaching afundisa ezintabeni efundisa ukwini efundisa laphayana laphana abewaqoqa wonke lamadoda awu12 amkikeleze efundisa but one man akazi ukuthi kiwa. Amen. Uzobuza ihlazo ekugcineni uthi angiyazi indlela. Amen. Ngale ngakithi emamthweni yazi into zangane ngakithi ehlekisayo bathi bese leleke ngendala bese ishona iqale ithi ikhulume ithi angiyazi indlela. Uma wethu ukuhamba izifo uzixoxa ngamabani bathi sayipompe ayazi indlela zasamfaka ikhoyi ngaphansi kwenyama athule. Kunabantu bazalwane esinabo la endlini abangayazi indlela. Lost like this sheep. Amen. But again, make it here and issue is people in every churches. Amen. I said to Canadian so we talk. Bantu baduka behamba nabanye ongazuthi bazalwane ukuze ngabikho noyedwa la odukayo asibambane nezandla. Amen. Hold one another's hand so that ngabikho noyedwa la endlini ozophuma edukile. It's so painful. It is so painful if Satan ekwazi ukuthi umloyi phakathi kwethu amdusi. Amen. This is happening. So this is the first type of weduka esibonayo. Bazalwane bami lokweduka sithi kubangwa lack of concentration. Kubangwa lack of focus. Kubangwa ukuthi ingqondo zethu zikwela indawo. Amen. Sesaphela isikhathi bazalwane sokusadlula isikhathi sokushaya abantu abaphethe ama cellphone esontweni because khona izwi la ema cellphone. Khona even a lot of spiritual matters. But be careful bazalwane ukuthi ungathi usenkonzweni ikuthatha iFacebook. Yazi ngithatha lo so baya wena mangazi ikuthatha ngokushaya keyboard. Izobathatha ikuthatha iWhatsApp. Ikuthatha iTwitter bese iTwitter. Ikuthatha iTwitter anything ezothatha enkonzweni because you're busy now. Yes. Ziningi izinto ezixebula abantu. Pitch by pitch. Urealize very late when one man has been lost. Amen. Leli kusha bazalwane I'm persuaded ukuthi inkinga yalo it was a lack of focus kulento eyenziwayo. Asihambeni bazalwane with the full complete focus and attention kulento esibiza
sibizelwe yona, because ekugcineni siyawuvuna nokusizwa inkosi. Too many things ezikhona la ngaphandle zenza ukuthi umuntu angenwe usathane esamthatha amphumule phakathi kweningi and be like this one sheep eyadukile. Ngale ngakithi Dlamini eKhuza, ngaso eKhuza mina already wawumhlobo kazalwana ngaso eKhuza. Lapha eKhuza mesifika sosonta khona wawubuka izalukwazi ngibuza zenzani lezalukwazi. Njalo mezingena zivuka phansi ngedolo esigoqe ebenchini. Encane yazo mama sosa zivuka phansi ngedolo. Manje ngibuka lento sekimdala ukuthi ibabe nesifundo sokuthi once walenda la endlini. Amen. One care la endlini. Shiya konke and ask God for a focus. Hallelujah. So that is the enkozweni ukuthi zishiye wonke amananga zazokhoza inkosi ebezifika la endlini ziqinile ngisize inkosi. Hallelujah. Hlopheko zami, usize lwami, kwesura lwami konke ngishiye ngaphandle. When I'm here, I'm with you. Amen. When I'm here, I'm with you. When we are here, nothing else. God only. When we are here, nothing else is only. Amen. When we are here, we think about nothing else is only. Amen. Things are changing. The pattern. Yada. Wethu kwesibili la ubhaliwe la. Ilo kwe number 8 verse 8 othi noma ngumuphi wesifazane othi nezinhlaba zesiliva eziyishumi, so it's the lost coin. Amen. Nisamba namba zolwana kwethu oqala yini imvu, sheep, one sheep out of 100 lost. But there is another teaching bazalenda phala engekho kuyona yokuthi ibuyiswe kube nentokozo. Hallelujah. Uma umuntu edukile inkosi ivule izandla, and once wabuya kunenjabulo nenhlokomo ezulwini ukuthi out of 100 uyibuyile yodwa. Amen. But that my lesson is not much on that one. He says impawini zokweduka and causes zokweduka ekufuna ibandla liqaphele. Amen. Now siqhumeni kule manje coin siye kulesithathu the lost son. Verse 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yasithi kuyise, baba nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku eziningi indodana encane yayisibutha konke yamuka yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Alignment. Ihamba ngakazolwana isaphaze konke kwavela indlala enkulu kulelozwe yaqala ukweswela, yayisiya kukhonza komunye umuntu walelozwe yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yalose izingulube, yafisa ukuzisuthisa ngemidumbu edliwe, yafisa bazana yayidlazanga izidla, yafisa ukuzisuthisa ngemidumbu edliwa izingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Now verse 17, kuthe sekusile kuyo yazibuza umbuzo ukuthi bangakhi abaqashwa bakababa abanokudla okuningi kanti mina ngifa indlala. Wesinya kodwa likhonithawula lami lapha esephuma ngobheka. Now, be careful because this second lost, I find that lost to Qala. The second lost, this man
has planned ukulahleka. Hallelujah. Lapha imveze njani ilahlekile Eve. Lona yena uplanile ukulahleka. This is very interesting, Bazalwa. This lo muntu usihamba naye yena uyaplana. Uplana Bazalwa. Ukulahleka. Asiboni thina lo muntu ukuthi uyaplana kanti so many things asenza ukuthi uhleze phansi uyabhala uphethe iphepha. The computer yakhe, the laptop yakhe, the cell phone yakhe, he's planning to do what? To get lost. Amen. And apparently consult lo muntu lo Bazalwa. Remember Bazalwa la lo mfanekiso wenkosi uJesu. This was a wealthy man. Yeah. What was that right? Yeah. I don't worry. So get the match. Lo muntu lendoda indoda ecebile. La qetwa khona Bazalwa khona ama departments. Khona department of transport, khona department yama livestock, khona departments yezitshalo. Inama departments. So obviously this young man, yeah, consult. And they don't. If you know, Amen. Yeah. What department of Peters Olim, manager is Olim, I get. If you know how many car, what you mean? Give me the same if you know how many car. Yasuka lapho yakophethe livestock izilwane ayindoda ngeke manje ngisazokhuluma nobaba kodwa ufuna ukuhamba ngekhaya. Amen. I-challenge Bazalwa sibhekene namabandla ufuna ukubalekela endlini. I-challenge amabandla ukuthi ebandleni kunabantu who are sitting there abanganelisekile. All that they're doing every day they're planning to leave. Amen. In-loss yabo is highly calculated. Mesuka la is the assemblies of God. Because yes, amen. They learn these things so we share by somewhere else. The problem abahola babhekene nayo la ngaphandle mhlawumbe nana indlela ngazo. Kunabantu ukwenze everything that you can do. Uzikhandle umbone, uzikhandle leadership, but phakathi ebandleni there are people who are planning to get lost. Bazabathi abanye bangenaba ufuna uthela abayeke bahambe. Yes. Asifani Bazalwa. Asifani omunye ufana nami but sibaxoseleleni Bazalwa. There are people who are like this young man. This young man planned to leave the household. Yaya lapha ekhaya. Yathi mhlawumbe yakuyise yasihlele yonke into yakhe. Amen. Umuntu abangalathiwa ezweni elikude. Uqonda vela vuka yahamba nje. No. Yaplana ukuthi bengisuka lana ngeNigeria. Uhlangana nezikhohlakalo zakhona eNigeria. Yes, he planned it very well. Amen. So, inkinga yokuhamba Bazalwane ingqondo ingekho la ukhona somewhere else. Kwenye ithemba esetshenziswa la ngaphandle kwefundisi nabantu kunabazalwane who are sitting on the fence. Niyazi lo language uthi sishumayela nje msolo tuizila but bathi sishumayela sabefundisi but kunabazalwane who are sitting on the fence abagade noma kuningi bazohamba. Amen. Be here Bazalwane. I beg you, be here. Bani kuphi? Here. 100% here. Amen. Naye lo unazo iziphawu ezifana nezegusha. Ukuthi khonzwa yena becabanga indaba ukuthi uzosuka la yephi. Amen. Unazo izimpawu zokuthi akanelisekile, uyacomplaina, this is wrong, this is not right. Ngabe kwenziwa nje kangcono, I'm not happy with this, but mangisuka lana ngizoyaphi. Amen. Endaweni kude. This is the second last. This plan calculated. Washawa Bazalwane impala lokufolo.
wathi baba ngicela ungiphe konke kwami ombekele kona ngihambe because akanelisekile ukuba kule ndawo. Bazalwane bami, please be satisfied. Hallelujah. Inkinga bazalwane ukuhamba nabazalwane abanganelisekile. Enelisekani bazalwane? They are everywhere. Troubles are everywhere. Enelisekani and go and move with us. Siyeni phambili. And wacela ke kubaba wakhe wanikeza konke akudingayo waphuma. Uverse 13 sikhulume simgcizelelile ukuthi wayehamba ngokonakala. Amen. Size sitholekele sebeyisevala indaba kuverse 30 ukuthi lokonakala has to do with prostitutes. Amen. Akuveli la but kuvela kuverse 30 sekuthiwa ke ubrother wakhe wacomplaina kanti sibuyile isihluphekile sisolile wacomplaina waze wamncengwise but amazi awasho babumfowabo ukuthi kodwa kuthe ukuba ifike leyo ndodana yakho eqede imfuyo yakho nezifebe wayihlabisa ithole elikhuluphalisiweyo. So kuyavela ukuthi nembala lo konakala usho ngalena yayi busy nama prostitute and proper obvious fact nama drunkards. Yes. Amen. Ukuze ayiphuze imali ayenze konke athenge ngayo konke imikhubele lizwe kwagcwele kena yamshaya izwe he came back home. Sizothi bazalwane be here because mawuphuma la ngaphandle ziyashayana izinto. Don't get lost. Amen. Uma ulahleka lendlini ngaphandle ziyashayana izinto. And many of them abaphumayo ababuyi because of the pride. Lo lamhlaba into wazithoba wabuyela ekhaya woxolisa waqala phansi yaqhubeka impilo yaphambili. Abaningi basuka bashiye befika khona zinxaka izinto adlule phambili zinxaka izinto awe phansi. Be careful bazalwane. Inkosi size be here 100% here. Amen. Now let me tackle the last lost, the sheep, the son, and the coin. Because what about the coin? I like the coin, but I want to emphasize this point: to have clean minds. La sikhona sibe nemiqondo ehlanzekile. Athi uPaul mebhayela labaseFilipi athi mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu. Amen. Umqondo kaKristu bazalwane umqondo obekezelayo. If umqondo waKristu ungabekezeli yonke le nation eyenza abaFarisi kuyena nokuhlukumeza nababhali wengeka ibheke wena umqondo wentobeko nomqondo we-endurance umqondo we-patience nomqondo wothando. Amen. If nalomqondo bazalwane we won't be like this lost men. The last one bazalwane verse 8. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyishumi uma elahlekelwa luhlamvu lwabalunye angokheli isibane ashanele indlu afunisise aze aluthole athi kuba aluthole abize abahlobo nomakhelwane athi thokozani nami ngokuba ngikutholile